Sup guys, we're back again with another video, another reaction. It's your boy William Tiger, and it's your man Midnight Crisis back with another video. Sise Josie, spekelele iBioScope. Eshimalo man. Sure. Josie iBioScope. Sabangena, bona le cherry studla ngamajini. Majini apha angazi khambani. Wathenge Josie la majini. Love us with the shades. Yaswenza leo love us. They won't give me Petum darling pitting our pawns. I'm the trap king of cigars. And she sucking on my pipe, but to pull a man. Baby for no room, mega pawns. They won't give me Petum darling pitting our pawns. I'm the trap king of cigars. And she sucking on my pipe, but to pull a man. Baby for no room, mega pawns. They won't give me Petum darling pitting our pawns. I'm the trap king of cigars. And she sucking on my pipe, but to pull a man. Baby for no room, mega pawns. They won't give me Petum darling pitting our pawns. I'm the trap king of cigars. Mamela, azukumamela kubalulekile. Ngiyakuzwa masouta usangifuni in mali 5000 yami. Ngakuboleka wathi uzongibhadala. Sisikela nini siboleka imali angithi mina nawe sasizwana 2 years back wangibhedela njengekhethe ungaboleka intombi yakhe imali ibizwa ngani lento le mawubona amehla abantu lo ungathi mawubona amehla abantu benza mamela mamela ebantwini Hey, Mr. Jones, Famba moyeni. Famba moyeni. Yashuba fly. And oh guys, give me photo or simple and photo nice. Yeah, freestyle. Yeah. I'm an African queen who knows nothing of the world except that I have a bright future ahead. But where is the freedom? Hey, I got a lot of chain, but I got one chain. That's in my full chain that I gotta maintain. I be tripping more style, but I ain't tripping more bands on it. No cheat, no doom, they ain't my thing. Celebration every day, like a birthday. Partying all night, I'm gonna I'm eating Oh, come on. Please. Sure. Okay, tattoos on my arms, I say writing on my hands. Now stars on my face, the mate on my face. Umuntu osifana naye vele uzoyenzakala. Hello guys, I'm so super excited to be here, excited about the new episode we got here today. And that's exactly all about Josie iBioScope Real Stories. For those who don't know me, I am Lady Blue, and for those who already know me, thanks for always tuning in. So guys, basically today in box I was making always blue choice halang ko basically X so no always blue X ki ha ba tlo mpatala wa utlwisisa one so kodisa o etsa eng always blue ke kopa le nthusa ngo man X ya ngwanyana o e ke mpatale tšhelete ka so guys ntse tlo etsa no kulo bona sicelo ga ntante sicelo go tshwaretseng ke tlo go tlhalena yes baby le bega phansi abuti sicelo le kae we should nami ngiyaphila puto bengicela nje so utshela ama viewers ukuthi wayisiphaleni into yenza ukuthi nginibhalele namhlanje ukuthi ngine X la X sibona ngifuna ningincede ukuthi simthole namhlanje angeke imali yami nje ngoba ningasathana nakisafuna so kuumuntu manje ongasafuni ivoice yemabul eyes straight ngamtshela ngathi ngiyabona wathi kimi uzoyiletha yayibona lento so manje ngiyaqala ngifuna imabul ihlawulo mara ngifuna le mali yami ngifuna nje yanginike la 5000 yami phele kimi nayo 5,000 sipushile isikhathi angisazi nokuthi mara isikhathi siningi isikhathi mina nginayo into engangabo ma 2 years ngizwana nayo 2 years 6 months lapho neskipha se-Springbok si right kuumuntu right kimi nami ngi right kuye
wathi hayi baby ngicela ungiboleke i-5,000 ngizokubhadala back engamboleka na Obvious. ngayikhipha na manje namhlanje ngiqalile ukuthi why angamnikile imali uyasebenza mako yasho hayi asebenzi uzoyithola 5,000 manje cha ukuthi wenza kanjani awazi ukuthi wenza kanjani maka mina ngifuna leya mali yami into azenza mina ngifuna nginike leya 5,000 nomntana asinamntu I no wonder. so wena kahle kahle ufuna ukuthi Imali yami ngifuni. uthi njani uphi imali yakho anginganceda lapho nobe nisebenzile Sebahlukene already. Kyawutlwa lene usukhile tšhelete awani ha sa batla ho ikhutlisa ne wena batla 5,000 ha hobane ne le dumellana hle o go Ay, Mr. Jones. naye washo wathi angizokunika imali yakho sesiphelile isikhathi sambili Sabadinga lama Lese movie le Mr. Jones. ngizokunika imali yakho ngizokunika Detective Jones. mara manje Ay. ngisaqalile Detective Dr. Jones. lapho nje ukumnceda kwenu ukuthi inkomo zase Bring back. Buyisa ngokwami. awuna buthatha Hawu, ukakesari kukesari. ubite Lava sekamphethe. ubite shema Lovers. Mina ngisaphumile ngisayolanda labantwana. akheli ka Ubumba. yatsepha la basantuka le movie batho ba Josie Spice Sinenjelile. ubongena motho Ucedele bale KFC ubumba. okay my sis then ke mo tse ke abuti style okay Like us introduce so kanjalo ke na. mo fa sebaka ke mo fe chance wa ipuelle abuti style jotsa ex wena buthatha kunjani nosipho hayi kabi mina nawe yami nawe mina yami nawe buthi me kanjani nani uyakhumbula ukuthi mina nawe kulesikhathi esibuya kuso nento esizenzile wathi kimi wena ufuna i-5,000 ngokuboleka ngakuboleka i-5,000 Angithi mina nawe sasizwana 2 years back. Bongibhejelile njengomuntu wakho Hey, bongasho wena. ukuthi angiboleke. Boro. Bongibhejelile so ngiyaxakeka mase ungilandela ama camera and wazi kahle ukuthi mina You ngumuntu bashed osebenza him. ngama client like ngidlala Bathi istop manje akasebenzi, bathi boss. isithunzi sami lesi like usichithelela phansi nje just like that. Angimkoloti wayengibhejelile ngiyaxakeka. Nena. mamela azi ukungamela kubalulekile ngiyakuzwa masokuthi awusangifuni in mari 5,000 yami ngakuboleka wathi uzongibhadala mangabe uyakhumbula Like wathi wena ngiyamangalulela hlangana nawe la Uyangidlula. and uyazi ngifuna leya mali phela mina manje ngibhalelela abantu ungabona amakhamera nani bese uthi hey usicela ungilethela abantu esitradeni in anginandaba nabantu mina nginendaba naleya Phela. so ngiyacela namhlanje cela ungitshele ukuthi imali yami ngithola kanjani leyo ngiboleleyo kanjani. phela Sisikela nini siboleka imali angithi mina nawe sasizwana 2 years back As long as wangibhejela usipreparile le story. Like, sasithandana ubambela. manje yena wo ibambe lapha kwaqala ungilandela ama camera and uyazi ukuthi mina ngumuntu wabantu like uyangixaka Ngathi ngiplayile, kenzala. South Africa imali encane kanje Ukhuluma into eyi-one. Into eyi-one. incane sisi 5,000 5,000. Imali encane. wangibhejelile Bring back if you want. yaseyangihlanyisa manje uyangihlanyisa nge-5,000 nge-5,000 yini 5,000 Babakhipha i-5,000 wena. lo muntu lo lento ekhuluma mina wangibhejelile mayingabe incane 5,000 yini emenza ukuthi ahambe eze kimi awusiwena Yasinawa no bring back. wabi kali mechelete angizange ngiboleke wangibhejela and sasizana mina naye sasizana as i-girlfriend ne-boyfriend so ngiyaxakeka makazothi uyangiboleka ungaboleka intombi yakhe imali ibizwa ngani le nto leyo amehlo abantu benza Saba leya ezibukelele ijoki. It's a Mayeki bicycle. Aba nomagogo lapha sebayareka. Come here.
Unokumnika imali. Okay, wanginika imali ayisasizana. I50-50 let's go. Uyamxaka manje mozothi ungibolekile. Yazi abuthi emamyomhlangisa wena. Uzokuyizwa kahle indaba ngicela Sakubambe. Sekusuka amabheke abuyisela basi. Hayi lava sibuyisela right. Dango lava sawo. Sikafuna ukukhipha amabheke manje. Ayenze smooth na. Hayi wena uthani manje. Sisi, ngifuna umamele kahle. Le mali mina ngakunika. Balulekile ukumamela. Umuntu oboleka. Mara wena bekungani uexplain kahle. Yabona lento explain kahle. Hoyi muso ngokuthi uthi uyangiboleka. Ukuthi uyangiphethela. Mangikuboleka ngiyakuboleka. Yena ufuna the other B. They went begging. They were bolegging you, my sister. Ukuthi uyangiphethela. Makanye ngakutshela ukuthi le mali. Yabo manje uyayijika. Sasithu bebengekho lesisino lobhuti bebengekho. Uzongilethela abantu bakuthi Jozi Bioscope. Hayi sisa abantu bakuthi relax Labantu bazongiyeka mina. Athi kubuthi bongibhetshela. Uzoza kusona ku-Detective Jones wena. Ayizombamba. Ngifuna umshaka lebheke. Okay. Mina kuwe i-5,000 imali encane kabi. Ikhiphe. Abuyiphethe kanjani? Uzoyibamba ke wa. Ngithi ngiyaphuma ngiyothenga i-product yabantwana. Ngizokunikeza le engiyiphethe. ungabuthi wena anhlanhla mamela. Awasakubheji manje. Unento bekubada ngiziphi. Unokadime oyisi 5,000. Hanyani my sis, okadime oyisi 5,000 okwesala. Owe. Besithini store sakhe. Qafi yamthini. Wena na i-5,000. Khona into uyenze istokfela yani lo mali izobuya ibe yini nangamela kahle wathi izoba Ya siyakumamela. wena Yazi angi-understand. Buyele emuva Mama my Imali sister. encane. Angifuna ngekutshela imali encane. Dila naye. Detective Jones. Bethela. Ngasondele lo muntu bamba. Ngifuna vele ngisayishisa njengoba Namahlamvu angiphele angisona amarinsa phela mina. Wena producer bese ubhadala 5,000 because of Ntomo bani. Anhlanta Kanjalo ungathi. uzozungifakela amehlo abantu la Senamakamera for mina. le ntombazane le Awulazi igama lami nakhona. Uyintombazane le. uyazi ukuthi imali Wena wazi abantu uzofundisa abantu namhlanje. Eshwele imakancane sifuna ukuzwa. Abantu ama-5,000 ngapho uyabaqopha. Wena ngimkoloni. Ayulabas. la azizelanga lezo zinto lezo mina nje bengizele nje lento ukuthi mina nawe sizwela uyazi abuthi wena ntowesetile. Siyamthanda manje. Emanyani abuthi ngawena obesetile apha. Awakadima emabheni. Wayudla basi. Wena awusiya okadima. Bona. From Dala. mazi phuma kuvela Mamela abuthi mamela. Ngimphande ngam. Abuthi mamela. Umphandile ulabas. uyabi la uthe umbanda ukuthi ubukwenza angazi maka yena uyazi yena deep Abuthi mamela. Hanyani ukuthi mina ngizamthanda Enhlekenzakalani. Seya reverse wale. Akasakhulumi ngemali sekayamthanda. okay nyamamela ke sisi Yes. Abuthi awusikupotho Asithole straight. Kikupa ukena nice. Stop. Mamela abuthi. Wena nitho makatsa nkayona. Wena hanhlanhlo resetile apha. Ukihlisise mona uthi ba hanhlanhlo wena ha uhlisa di 5,000. Ha ba ka di ba usi 5,000 umphetsheditse. And then also mo batla o tla ka store set 5,000. Ganti ba no sa to ba sa Sibambe baze bampilile. Usa mhlomong hanhle. Why? imali yami Umbolekile le mali siyayifuna. Hawu. Mina hayi impela nto yakho nomuntu wami. Nginomuntu wami othi mina ongazi. Buyi 5,000. Wena what obsessed no. sonomuntu nosimba wantu njani naye
nawe relax uzofamba emoyeni ma Shoot nawe uzohamba uyofuna imali. Zami ezithi mina and khona manje ngilethela abantu bakuJozi Bioscope uwazi kahle ukuthi ngidila ngama-client mina awusilalela ama-client wakhe yabona mina nawe sibona sibambene ngezandla sibonisana ukuthi siyizitha Okay, ulethe imali yami ngiphume kuwe mara uyazi wena enhlizweni yakho. vimba lovers Hayi iwami khulume kahle njengabantu abakhaya mbambe ya famba moyeni famba moyeni famba famba moyeni ya Detective Jones qabizana ngicela sikhulume manje njengabantu abadala bakhulile yazi ayikho lento eningibizele Detective Jones ngicela ukumnikeza le mali le bengithi ngiyaphuma uyangithengela le mali ngiyamnikeza Somebody ngiyamnikeza abantwana igross somebody kanjani? Man, lo muntu akalethi imali yami. Man, makathi incane 5,000. famba moyeni Wanga lethi imali yami. 1,000 ngiyamnikeza naye thatha naye akathi wena uhlukane nawe ukhubekile Angenza nemali yakho. Angenza nemali. yebo bakushota 4,000 nomkayi 1 hayi Ubona abantu wenza kanje. Imali yami na kutsakwa. Angenza nemali uyazi. Angenza nemali. Angenza nemali. 1000 sotsho ngokoleta Uyazi ukuthi mina ngiyamthatha bana. loka Nangilimaza man. Nizokunceda mina nangilimaza. siyakulimaza awunayo imali yakho Mama anginandaba mawuyazi ukuthi mina naye egcineni sima. Kanti ufunani? Anginandaba nenyu. wena abuthi you are sick wathi abuthi wakhula Mina naye. awakula wakhula kampela bathi uhloka counseling hayi wakhula mkhanseleni vele dinga i-counselling dinga bamkhansele uzoba right Nosipho. wena wakhula Bebamba bekanjani usakhuluma. hey relax wena nemali yakhe ene mawukhuluma kakhulu uzathatha thula relax 200 beka seyazihlanyisa manje Naye. Ithi ngikhulume naye. Sithu. Abantu nginikeni chance ngikhulume naye. mawukhuluma kakhulu sizathatha Ngifuna nje ukukhuluma naye. Yekela ukuhlanya, relax. Thina egcineni. Calm down. Ngoba ngifuna nje ukuzwa ukuthi nje. Yeah, Detective Jones. Stop him, mama. Detective Jones. 30,000 ke uhambe Ay. Mangizwe. Ay. Yena amnandaba. Manje uwambile. lovers move 1000 hayi abuthi hayi guys lena iponelwa ga ile ntho abuthi Aye. abuthi go Blue. phone tsimona go jotsa go iswa mkolota mashanu fela abuthi wa shanutsa guys abuthi Fune love back lo. Athi ufune 5,000 kanti unama. ex so ibukolota di 5,000 ke a kopa lwana hayi mo hayi o batla di ex go batla eng o skebe wa leka wa re ngolla story sa maka e ba really ke to khona o thusa lwana if situation nge so ska le bala fela go ngolla ke tla le thusa ne ke tla le bona le next episode yes baby Yes, baby. unamanga Ne. I better lay out. Mina nize ngama. Yes. Ayinize ngama. It's like it's for 5,000 or phone love back. We don't know. Mari phone love back kamampela bheka akasayifuna le mali. Mina no yasiyani usisimela. Hayi baba. Sathi imali yakho uvaye. Akiyekile. Yakona. La uthi funa love back ayifuni imali bayigaye imali ayisayifuni. Ethi hayi nosipho. Siyakhala. Kunini bayisho kusho ukuthi uBlue bonile uthile athi le ipeji ayabheda ngilethi nokubaleta sengizoyibheka ayabafethu thanks for watching mina ngiyibheka ngibonile uMr Jones ufambise le out emoyeni kambe out ufambise emoyeni bayifambise emoyeni le out I feel my bad guys ay it's okay mele ngibuyele sibona next time bafethu next time namhlanje ngishaya episode nge1 fambe emoyeni yeah oh yeah